inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele ubaba umpostoli. Ngibingelele umama umpostoli. Ngibingelele abefundisi bonke. Ngibingelele ibandla. Ngibingelele omama Sunday school nomfethu sishayela uGugu. Ukhulumayo kume phambi kwenu ubongano wamajozi. Ngikhonza khona entabeni endle kaJehova kuyo le branch esemnyudeni ngaphansi kobuholi bukaBaba uDladla. Ngiyabonga nami ngizobonga inkosi uJesu engisizile ngempilo yami. Yangilekelela kakhulu kukho konke. Yangilanda ngisezweni. Namhlanje mangizibona ngilana ngathi angimina. Mangicabanga la ngisuka khona ngisuka kude kakhulu. Udadewethu ke washeshe wangena ekhaliza ungakangeni mina. Hayi uba umpostoli la ngaqala khona ukuthi ngimazi khona. Hayi ngathi mangilizwe lelizwe ngathi hayi khona umuntu lokhuluma la kodwa hayi enye inhlobo yomuntu le. Ngithi hayi tholakele sengifisa ukumbona uba umpostoli bamsibande. Yazi mekhuluma ivoice yakhe ngiyayizwa ukuthi ngathi ayifani nabantu bonke engibaziyo. Ayiqhubeka isikhathi mangilela ama-VN kube khona ama-VN ethi mangabe ekhuluma kiwo ngiyizwa ivoice ukuthi yashintsha ivoice la. Ngithi hayi ukhona ngathi azokhuluma noma kuzokwenzeka ke la. Ngangempela ukuthi mhlawumbe ngasekugcineni mhlawumbe mase yakhuleka kube nomehluko VN leyo kube nomehluko futhi esempilweni yami. Ufakazi bami bude kakhulu ngizozama nje uNkulunkulu mhlawumbe uzongisiza uNkulunkulu baba. Ngibe nesimo unyaka odlule ngazizwa emzimbeni wami engathi ngiyagula. Engathi khona into engingenayo. Kodwa manje ngangazi ukuthi yini lengenayo. Futhi ngathi makuthiwa ngiyadokotela njengamanje ngiyagula. Ngabona ukuthi hayi nodokotela ngathi hayi awuguli wena. Ngoba awukho la ngakhomba khona. Kodwa nje umzimba wami nje wayesinye isimo engathi ngiyagula, engathi ubuhlungu, engathi njani kodwa futhi ngangaqonda nami ukuthi njani. Ngaba nomunyu. Mangibona abantu nje bezinto engaboni ezingalungile. Ngifike lo usizi ngicebe inyembezi ngizithi ngiyabamba inyembezi ifuna ukuphuma. Ngeze ukuthi khona yenzakalayo la empilweni amentsha. Hayi kuthengela ilanga ke ngika anti emhlangane. Ngiphuma kwenye indlu ngolalela ama-VN kama umpostoli. Ngoba ngakangena ekhalizo. Hayi mase ngiyaphuma nje ngivala ibhakla sengiya kwenye indlu. Hawu ngiza abantu becula ngithi hawu lanto abaculayo ngathi hawu bacula nje amaphimba abacula esentabeni endla kaJehova kuyabonelela. Ngize ngiqalaza ngezansi kunomunye umuzi okunebhisi khona. Bathi ngiyabheka hayi kodwa angibaboni labo bantu. Ngizwa abantu bayasondela mangithi ngiyabheka hayi ifoni yami lekhalayo. Hawu mase ngithi ukhonto yenzakalayo ke manje. Le foni lengayiphazamisa ngikhiphe kahle le foni ngithi shuthi uNkulunkulu baba uveza ukuthi angilalele VN iqala mase ngigcine ngalawa amasha. Hayi ngifike ngihlala endlini ngibeke kahle ukuthi ingadinti ingaphazamiseki. Manje ngiyayivula ayabingelela uba umpostoli. Manje ngiyalalela uthi usemnyudeni. Ngalo la ngakusasa njengoba umgqibelo ngangizoza la enkonzweni la ngizonikela la entabeni endle kaJehova. Hayi ngilalela uba umpostoli shumayela uba umpostoli aqede. Utha nje owayengakaqedi. Mase bakhona iculo elifika lithi Jerusalem ekhala ngiyalangazela eJerusalem. Mase ngathi ngiyacula leli culo leli. Iculo ngenhliziyo ngicule nje ngande. Utha nje uba umpostoli methi nje uJesu Kristu inkosi ehlala phansi. Mase bakhona umzali ocula khona la. Ngithi mina kwani kwenzakalani la? Hawu leli culo ngiyacabanga futhi siyacula umzalwane. Ngisemnyudeni futhi la ngivula iVN futhi yasemnyudeni. Ngithi mina ikhonto yenzakalayo la. Ngaloso sikhathi nganginesimo sokuthi yezwa amacha ngifuna ukunikela entabeni kaJehova kuyabonela. Futhi kwangathi kunodonga olumhlophe engathi liyangidudula engathi ngilibuka ngamehlo engqondo. Futhi lingidudula ngendlela engathi akufanele ngiye kwinto engathi lingihola ukuthi ngiqonde ngqondo kufanele ngiye khona. Hayi uqhubekeke ebusuku sengizolala. Mayithi ngiyalala ebusuku shuthi siqale ukukhuluma nomzala wami. Sikhuluma nomzala kuzokushaya u2. Phela ethama ayifaka. Nami ngiyifake. Hayi kuthe kusenjalo mase ngiphuma kwenye indlu sengolela kwenye indlu ngika anti emhlangane. Mangiphuma eminyango mase bakhona isimo sokuthi angibheke umkhathi. Makithi ngiyawubheka umkhathi. Hayi umkhathi awunalutho kodwa ngithi ngiyawubheka hawo. Umkhathi wanjani nje? Hayi uqhubeka lesimo sokuthi ngathi ngiyagula kakhulu ke manje. Kodwa futhi angazi ngiphethwe yini.
Mase kufika isimo esingishushayo esithi angithi uJesu Kristu inkosi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Hayi ngihambe futhi ngithi mangiphana neceke. Sifike lesimo sithi angithi uJesu Kristu inkosi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Mase ngizongena sengisestupini la endlini engilala kiyo. Sifike futhi lesimo lesi. Sithi angithi uJesu Kristu inkosi, ngisho futhi uJesu Kristu inkosi. Hayi ngingena endlini. Nje mase ngene ngobeni sengizolala. Mase kufika futhi lesimo sekuthi angithi uJesu Kristu inkosi. Ngazi gcina ngisho kanye ngithi uJesu Kristu inkosi. Hayi uJesu Kristu inkosi ngazo isikhathi leso waphindaphindeka kodwa wangaseyimpe ngase ngisho lapha. Angazi ukuthi ngangishiswa yini. Kodwa ngaqaphela lapho, ngaqaphela ukuthi kwakuyindebe zomlomo ezazisho lezi. Zithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kwafika isimo sokuthi ngathi manje ngifuna ukuvimba ngoba sengithukile angazi ukwenzakalani. Umlomo ngavale kwenze njani. Safika lesimo lesangishusha sangiphoqa. Amusha ngishusha ke manje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi uthe thengasalindele sanqamukela sona indebe engazi yadedele. Ngathi hayi ukwenzakalani? Ayingithuka. Fike lokusiza. Ayingizumeka. Thema ngizumeka kwakufanele ngivuke ekseni ngihambisa ingane kaAnti othukele. Ayingilali. Ngithema ngisalele. Ngiphuphe ubaba umpostoli. Angikwazi ukuchaza ngendlela ayime ngayo kodwa engakuchaza ukuthi weme phezulu. Pheshu la kuba khona isining board. Engathi angazi ngathi uvundlile ngathi uhleli kodwa engathi uhlele emoyeni kodwa engathi uhleli kodwa akachaze ngivele ngithi ngehlule ukuchaza. Meme phezulu eshumayele. Masasho ngevoice ephakamisa ivoice. Masathi liyeza usuku. Liyeza usuku. Yabona usazosha. Ushe ethi uthambe engathi wehlisa ivoice nezandla engathi uyehla kodwa untanta emoyeni aphinda futhi amemeze futhi ngezwe ekhulu engathi liyasabalala engathi liyahaza ethi liyeza usuku liyeza yabona usazosha ushe ethi uthambe hayi wesebazalwane lapha hayi wesevele inyamalale ngaphaphama ngavuka abazalwane ngakhala ngathi ngehle embhedeni ngaphela amaze ngaphamazela ngahlala phansi kwavuka masinye ukuthi angisho uRoma 10 verse 9 ngamusho uRoma 10 ngamusho ngikhala lapho ngamusho ngenyembezi nje kahle ngisho njalo ngathi ngiyaguqa ngangaguqe ngantenga ngaphelelwa amandla ayi bazalwane nje ngathuko ngabuza ukuthi ngisesemhlabeni noma ngikuphi ngangazazi ngani mangiyabheka hayibonaka amakapeni la ngisakhona emhlabeni ngisaphila ngoba ngagcina ngasasiqonda nami isimo sami ukuthi sinjani. Ngafika abazalwane ngithe mase ngiyinikela abazalwane ngangibona babudladla umfundisi wamemela esashumayela engathi manje uyangibambezela. Wathi mevula ithuba lokuthi abanikela abaphakame kwangathi ngisuswa umoya. Wathi mangabe sengiqedwe ukunikela abazalwane ngaba nokuthula okumnandi emoyeni wami. Inhliziyo yami ngazigezeka. Ngabona nezinto engangijela ukuthi hayi ngisha kuthiwa impela njengoba ngiyakuthanda ukukholwa kodwa khona izinto engibona ukuthi akuluthi ngiziyena. Kodwa kwabe ngathi khona into evele iyathatha nje. Ngabothi inkosi uJesu mawunikela kuyona yonke into iyayithatha. Masifakele yayo. Ngiyabonga abazalwane ngaze ngilokhu ngaze ngiqe isikhathi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.